Hey! abadinga olala babashaya amathamba badinga ukuthi bashise impepho wena batshelile vele so sebeyakwazi ukuthi vele badilele into wena kodwa kawuthule nje babestress ukuthi lona kwenzakalani hayi khona into esebenza phekwa kodwa ngingazolitshela ngoba I feel the spirit of jealousy. There are those who are jealous. Yazi mama define leli gama Apostle began jealous, but it's a feeling of being upset. Okay. It's resentful, it's fear. So umuntu onomona uthi umtshela into uvela sabe ukuthi izokwenzeka ngempela. Bese kufanele kube khona into akdemotivate ngayo ngoba uthe umtshela noma wena ungayinamile yena kwathi kuba khona into eclicka ukuthi le nto izokwenzeka. Ngimika yenzeka izoshintsha impilo yakhe angifuni. Ngasho ngasho yazi kunabantu ababanganawe ngoba bangcono kunawe. Yes! Iyathokozisa into lebehamba nawe ucompare inkinga bayazi ukuthi kasi sibani inkinga sakho kodwa yazi siyathemba inkosi yongenele wena bebehamba nawe bazizwa ngcono kodwa mhlawumbe batshela into esho ukuthi angenzeka kube ngcono kuna iyaqala lento being fearful bese beyaqala bebe resentful towards you bayabona besamnandi ngihamba nabo nabezinto ezabhedela nancedeza lunga ngabothaya ngahambi nabo ingaba bethokozisa ukuthi ngangisabhedela kodwa izinto seziright abasekho. Those who are jealous. Number 4, those who plot against you. Yes, that's right. Sure. Guaranteed that was something would say. Say right, amen. Verse number 18. Now Joseph's brothers saw him from a distance, and before he reached them, they plotted to kill him. Bembona says, "Basa bemhlele." Uthi umefika lo na umgodi somfa. Yazi bafowethu bandaba. Uyazi khona abantu abadayisa ngani. Wena uhamba nabantu ku-right kanti kade bakuhlelele ukuthi bazohlanganisa nalo one bebahlanganisa nalo phofu mina Wonderful God. Those who fight your dream. Bese bakhona ikhokho engalokho ishona lengale. Those who will throw you into the pit. Yakhona laba bangakuhleleli laba benza short yangena. Laba benza short yangena yebo shona short case akadabula. And yazi inkinga yami enginayo kakhulu ndlela yini ukuthi laba bantu bamzonde besekhaya. Wabona ubaba ukuthi bayamzonda. Wabona ubaba ukuthi they are jealous. Kodwa still ubaba wamnika lunchbox uJoseph. Wathi hamba uyehlale la khona mina ngingekho khona uye kulabani engazathi abafuni. Ngoba ezinye izinto ngena kuzo babuyazi. Hayi babuyazi. Hayi babuyazi bafethu babuyazi. Ubaba noma endrisilizile wangisa kubi babuyazi. So noma bakenze that as long as ubaba if my God knows that my father will cover me, yikubaba emkhavile before amkhiphe noma bento ambulala bangakwazi ukumbulala bathatha ikhava kodwa yena wasale phila ngoba ukwazi ukulwa nami ulwa nento ikhavile nawafakwe emgodini yile khavile wabungekho khavati nje yile yonomususa emgodini wokuphile ngoba noma bethatha ikhava kodwa bayishiyanga ikhave ngaphakathi ngoba ingubo beyisimbule kodwa ifavor besipheyiwawe lokukhabela ababili nabathathu uthi the favor of the Lord is upon me, the favor of the Lord is upon me. Noma ngisemgodini ifavor ikhona, noma ngisemgodini ifavor ikhona, noma bangathi bangangiphiwa ifavor ikhona. Izondavike ethi ngiphakamisela amehlawe ezintabeni usizo lami livelaphi into emnandi ngomgodi iyodwa idirection okwazi ukubheka kuyo ukubheka emazulwini othi noma sengiphakathi kodwa baba wena uyabona baba wena uyazi ubaba osebenza enhlakakalweni agijima afunde uJuda
So kunalaba abafaka emgodini. My God. Kodwa noma befaka emgodini ubaba uyazi. So into engasangithusi ngeprocess ukuthi ubaba uyazi. Into eyenza wena uphenike ucabanga uhamba wedwa, kanti uhamba nezwi likababa ethe hambeni bafowethu. Nekuyizwi likababa, izwi likababa liphilile. Izwi likababa lisiphula imsethari yaseLebanoni. Izwi likababa lizethiwa izwi lomhlaba liyakwedlula, kodwa izwi likababa libilingu laphakade. Akashongo ubaba uthanda uyofsa, uthe ubaba hambeni bafowethu. So noma ningaplota, noma ningahlela, alikho izwi entenge ebulaweni, entenge yasekuseni. Ibaba izwi likababa lithe hambeni. Lalela mbuzo, izwi likababa ngicela uyibambele. Yes, sir. Ngeke ngifike kuyo. Izwi likababa lithe hambisa ukudla. Yes. Yes, sir. Hey Lord, Aye. that is so Hey, powerful. Izwi likababa Hey, lithe abafowethu Yeah. balambile. Bona bacabanga ukuthi uhambisa ilanga. Kanti kuzisomiso. After 7 years of abandonment, usayofeza izwi likababa uJoseph. Usayobalandela ilanga. Ngoba khona ilanga bazobuya ngalo. Bathi nasuka khona ukudla kunesomiso. Athi uJoseph ubaba wangikhiphe ekhaya. Wathi ngiyomnika ukudla. Bengingakafiki ekutholeni ukudla engizomnika khona. Bekuqala efika isomiso uze ngibuyisele ukudla. Izwi likababa. Izwi likababa. Izwi likababa. When you think akubuka ilunchbox, wangasibuka isiprofeto sikababa. Ukuthi abalambile ngoba belusa. Usenza 7 years akuzona khona. Bathi uwena wedwa ukwazi ubalethela ukudla. Hallelujah. Hey, wow, God. So kulapho kuzoba khona laba who put you in the pit. Yes, sir. Bese khona laba kupretendelayo. Okay. Oh, yeah. O junior snakes. Yeah. Hey. O junior snakes. Yeah. Inyoka. Yeah. Hey, Nyo. Hey, oh, God. Hey. Holy now. Kwa those who can take Hey, it. Nyo. Yes, sir. Nje mkanta kwa inyoka. Hey, Nyo. Umuke ebusweni ngasekwenzeka mhlawumbe ukuthi semakhala khona inyoka. Semakhala inyoka. Semakhala inyoka. Angisho ukuthi kodwa ngikuyineshi, kuyineshi. Into enkinga ngenyoka isephila. Into enkinga ngenyoka yinhle. Into enkinga ngenyoka ismooth. Kodwa isuke izomatheka. Uyibona athi umngani buzu inyoka yathi ngizokulalela ngoba adaba kakulandela. Inyoka yathi I don't worry mina ikhona mina. Inyoka ungazi ufunga ukuthi umngani wakho akulindi ithuba nje azokwazi ukujikela ngalo bese ukhombisa their true color. Yaqela iba nomoya wokudisena. Hallelujah. Bubu inyoka zenze njani? Those who pretend. Verse 35. So laba bafaka emgodini verse 22. Laba bapretendelayo. Verse 35. Lalela it's all his sons. Amadodana ilawa akadefeka, right? And his daughters came to comfort him. All right. Bebeza bonke bathi uJoseph usevule wabulawa isilwane. Bathi tutuzeka bamnalaba. Ekuyibona. Abafike lengubo yakhe bathi baba udliwe la lezi inyoka lezi ziza nazo ikhali inyembezi inyoka ama-performer ama-performer njengabantu abaphrisendayo yakutshela wenkosi yabo yakutshela uyisibusiso ebandleni ngathi uyaliqeda uhambela bonke abagula athi befika angazi umfundisi uyini kodwa lo phela sifuna sifikile nje kodwa umfundisi bengimtshela baba bengithi uma ngizomfika laqala inyoka
ubaba kade simtshelile ubaba awusho manje ubaba uthumeti cha wena na ubuza la ekhaya ubaba kulo kodwa wazi kahle ukuthi thunywe wena ngoba kodwa wena ngokuyinyo uthi ubaba ngakusefonela hayi thume wena afonele la umuntu wena khona ayinyoka asebenza inyoka those who pretend dadewabo bakhala ngempela lezi imambana zikhala impela ziyalila kodwa sebezazi kahle nazi idayisile baba kuba leli khela kanti selandlula inyoka inyoka celebrate when you go to pain ukhala kanjani engathi ubuhlungu ukhoza umuntu ngobuhlungu ngempengeko kodwa ube naye wena na ukhale naye Banda abashanisa khona. Banda abashanisa khona. Banda abashanisa khona. Ngicela ukuqhuma ngiyekutela inani lena ke bafowethu yeni banda abasha. Ngicela sibuma sekutena. Uchapter 39 verse 14 wakhona. Ngicela niulandele kahle. Insizwa inikhona insizwa. Amen. Insizwa inikhona na? Oh yes. Okay. Verse 14 uthi she called to a house servant and said, okay, no, I think that's verse 7, not 14. It's 7. And after a time, yes, his master's wife, looking at Joseph with desire, said to him, be my lover. Come on. There are those who will seduce you. Ukhona abazofika bakintayise ngalento oyifunayo but ingakabi isikhathi sokuthi uyithole.